Kuna emakhaya umqazilulu lona ngihamba nentombi yakwaMathunjwa lana. Kunjani sisi? Ngiyaphila futhi njani? Sanibonani babukele emakhaya, umi ngaphambi kwenu ubuhle wakwaMathunjwa ugeza uThobho isilo semanti umvubulenze kaDawu khathide. Sasikhalalisele nje ngokunqoba kwakho umncintiswano wentombi enhle njengoba sonke sazi ukuthi uyinkosazane yokuqala. Uzizwa unjani njengoba unqobe umncintiswano wentombi enhle? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba ngitholile ithuba lokuthi nami ngikwazi ukubonisa amajiji ukuthi akupheleli kuphela ukuthinini sibe amajiji kodwa kuningi esingakwenza futhi sizibonisa ukuthi nobuntombi bethu sinabo nje singakwazi ukwenza okunye. Bekungelula ohambeni lwami engilihambile kwintombi enhle, bekunzima kodwa nje ngibonga umndeni, ngibonga uMazungu, Buhle Bothiya, iqembu lami, abomndeni, abangani, bonke abantu abangixhasile emakhaya. Ngibonge nje uthuba lokuthi ningeseke nibe nethemba kimi ukuthi ngizophumelela. Nami into engifisela abanye amajiji la ngaphandle ukuthi bayingenele lo mncintiswano wentombi enhle ukuze nabo bazophumelela. So ngesikhathi ungenela intombi enhle yini yakugqugquzelana ubuyifisa ukuthi yenzeke? Into engigqugquzelela ukuthi ngingene intombi enhle ukuthi emphakathini siyesibone ukuthi amajiji ethu ahlale angazi ukuthi amathalente awo ayokhipha kanjani. Intombi enhle iyasigqugquzela ukuthi sikhiphe amakhono kanye namathalente ethu. Into engiyifisayo nje ngifisa ukuthi ingane ezikhulayo zingenele umncintiswano wentombi enhle. Njengoba uyinkosazane yokuqala wentombi enhle, yini ofisa ukuyenza kulesikhathi osinikwe sona sonyaka owodwa? Into engifuna ukuyenza emphakathini ukuthi ngivule ama-center for ingane ezingakhona ukufunda emakhaya, ngisize ngama-homework, sikhiphe ama-food parcel for abantu abadala, size ama-orphanage, charities, sikhiphe impahla ukuze abantu sibabonise uthando nokuthi siyabakhathalela. Ungawalulela kanjani amajiji amancane afisa ukuba kule ndawo kanye nalaba afisa ukungena nje kwintombi enhle? Amajiji ngingawaluleka ngokuthi bazethembe. Ayikho into edlula ukuzethemba ngoba uma uzethemba ungafika la ufuna ukufika khona. Bangajoyina intombi enhle bathole amakhono wabo. Into nje engayisho emajijini ukuthi abasukume bayimele sibonise nathi endaweni ukuthi amajiji ayakwazi ukwenza into abafuna ukuyenza. Manje siyabona emphakathini abantu begxeka amajiji, isithunzi samajiji sidicelela phansi. Kanti futhi nosola amajiji nje abantu abasalihloniphi kakhulu. Nibhana neyinkinga la nigxekwa khona abantu abasanakho ukunithemba. So amantombazana amajiji anencindezi yasemphakathini ungawaluleka kanjani wena? Ngingawaluleka ngokuthi amajiji into eqala engayisho kubo ukuthi bahlale bazi ukuthi ayikho into abantu abangahlezi bayisho. Abantu bahlezi benento abangayikhuluma. Kodwa thina singamajiji kumele sifunde ukuyimela, sithembe ukuthi lento esiyenzayo into ewusiko lwethu sisuka nayo kude. Angeze sivume abantu inkulumo zabo zisichithele phansi ngenxa yokuthi bona bangasathembi. Thina sisamile singamajiji futhi siyazethemba. Into engayisho nje ukuthi mantombazane asimeni siqineni sizibambeni zombili. Amantombazane la azongenela intombi enhle 2022 uwagqugquzela kanjani wena? Amajiji azongenela umncintiswano ka-2022 intombi enhle ngingabagqugquzelela ngokuthi ziningi ingqinamba abasezohlangabezana nazo. Into nje mina umuntu engifuna yenze ukuthi azithembe, aqine ngoba ama-situation asezofika umuntu acabange ukuyeka kodwa akusiyi-solution. Ungene la ngoba owazi ukuthi unethalente ofuna ukulibonisa abantu emhlabeni noma emphakathini. Ngakho-ke ziveze ukuthi uwubani. Ntombi yakwaMathunjwa, siyabonga kakhulu ngokuthatha isikhathi sakho ukuthi ufike lana ube nathi. Sifisela okuhle-ke kuzo zonke izinto ofisa ukuzenza kulo nyaka lona. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nami ningilalele ukuze ngikhiphe uvo lwami emibuzweni ebekade ngibuzwa intombi enhle. Ngiyabonga. Babukele emakhaya, siyabonga ngakho konke, sibonga ngoxhaso lenu. Nisaleni kahle.